wozani, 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 wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam. Ngiyanibingelela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo uzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke, ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mam Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kwe-100. Indatshana yethu yanamhlanje sisayithatha khona la kule ncwadi le, isihloko sayo sithi Qhu, Phihli, Phahla. Isigatshana sale ncwadi esizoyifunda isihloko sayo sithi ucija mbabala, oyisiwula ozisolayo. Ake sizwe-ke ukuthi ucija mbabala waba yisiwula kanjani. Isiwula leli gama lesilima, umuntu wenza izinto ezingasile angasebenzisi umqondo wakhe. Lowo muntu loyo ubizwa ngesiwula noma ngesilima. UBhodloza wayechithe isikhathi eside ezama ukusiza uMafutha noStetelegu baqonde ukuthi kuyingozi ukuhamba phakathi nomgwaqo. Wayeseze washiywa isikhathi sokuvakashela ucija mbabala. Kodwa-ke akazange agijime ngoba umgwaqo wawusemanzi. Emuva kokupaka imoto, wabuka umngane wakhe. Lalela-ke Qaqo, imxwayisa. Kakufuneki ukugxumagxuma nokuzulazula esibhedlela. Iziguli aziphilile kahle. Wangqekuzisa ikhanda uQaqo, bangena-ke esibhedlela. Ngingamtholaphi ucija mbabala? Ebuza kunesi. Oh, usho uSdididi Mbabala, kuncokola unesi. Chabo, cha, kusho uBhodloza ephuthuma. Ucija mbabala. Oh, usho uzisolile mbabala, kusho unesi emamatheka kakhulu. UBhodloza waqala manje wadonsa umhlwenga wakhe. Cha, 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 echaza esephelelwa yithemba. Igama lakhe ngucija mbabala. Empeleni, kusho unesi ngomusa, izolo ucija mbabala wenze into engasile manje ave esezisola. Nizomthola eWard 4, uzojabula ukunibona. Kabazange bawakholwe amehlo abo oBhodloza noQaqo ngenkathi bengena ewodini. Ngempela ucija wayibukeka engasile futhi edabukisa, ephuke izimpondo ekhanda lakhe eboshwe ngebhandishi elinegazi. Wayedabukisa bandla. Imilenze yomibili ifakwe ukhonkolo ixhunywe kusilingi. Hawu, mngani wami, kubitoza uBhodloza. Udliwa yini ngempela? Hayibo, elani lelo phunga? Ubabaza unesi. Phuma! Phumela phansi!
phandle, etshela uGaqo. Ngixolele bandla, kusho uBhodloza. Ngokuthi nje wethuke kakhulu uma ebona uCija esedabuyisa kanje. uBhodloza wabuye waphendukela kuCija. Awungitsheleke indaba yakho edabukisayo. Cha, izolo ntambama uSikhwebu noMabaleka Nkawu bangimemele emcimbini wamaganu. Izihlahla zomganu bezigcwele amaganu avuthiwe aconsisa amathe. Sonke sazitika ngezithelo. Kodwa ke bengingazi ukuthi amaganu akwenza uzulelwe ikhanda, wenze izinto ezingasile. uMabaleka ugibele wayothi chwa esihlahleni esidekazi, washo wacula wadansa. Umuthi ubusunyakaza, nezinyoni ezethukile zatshiyoza manje ngoba amaphuphu azo abeseqathaka ezidlekeni zawo. Khona manjalo uMabaleka wawa emthini wathi dinsi ngekhanda phansi, akabe esanyakaza. Awu, kwaze kwakubi lokho. uBhodloza emngena emlonyeni. Ukhona kodwa onisizile? Lutho, kuchaza uCija enamahloni. Zonke izilwane bezicabanga ukuthi umdlalo nje, zivele zafa insini. Qhubeka nendaba yakho, kusho uBhodloza engachazekile. uSikhwebu wenze sengathi ugibele isithuthuthu. Uzungezile egijima ngejubane waze wayothi qimu esiqwini somuthi. Uthanqazeke emthini njengebhola wahlaba ngekhanda phansi, akabe esanyakaza. Ngaleyo nkathi zonke izilwane bese zibhuquza phansi zifile ukuhleka. Belicabanga ukuthini Cija? Kubuza uBhodloza ehwaqa. Belicabanga ukuthi umdlalo nje? Inkinga ngokuthi ingqondo ibingasasebenzi kahle ngenxa yenzululwane, kusho uCija ebhongiswa izinhlungu. Wenze njani? Ulalile waze wavuka usungconywana? Kubuza uBhodloza. Ngabe kungcono ukuba ngenze lokho, kubalisa uCija. Kanti wenze njani Cija ongasile? Kubuza uBhodloza eseshaya uvalo. Nginqume ukuhamba ngiye ekhaya ngoba bese kuhlwa, esho ngezinyembezi. Wahamba onqenqemeni lomgwaqo? Kubuza uBhodloza ngethenjana. Lutho, unqenqema belunemigodi ngakho bengilokhu ngiqhubeka ngiwa. uBhodloza wadonsa izinwedlana ezimbalwa ezazisasele emhlengweni wakhe. Ngakho-ke wahamba emgwaqeni ebusuku, balala engasile, esho ebhonga. Kawusile, kungcono ngisho umafutha nesitetelegu mvubu, anqekuzise ikhanjana lakhe uDaqo. uCija wayeqala ukubona umngani wakhe ethukuthile kangaka.
Okungenani ngitshele ukuthi ubuhamba ungazivulathele izimoto ezizayo ukuze abashayeli bakwazi ukubona amehlo akho amakhulu akhanyayo ebumnyameni, kusho uBhodloza. uCija wayesenamahloni ukubuka umngani wakhe, kodwa-ke walikhuluma iqiniso. Inkinga ngokuthi ikhanda bese lizula, ngingasazi noma ngiya phambili noma emuva, esho engundaza. Kungenzeka ukuthi bese ngihamba ngigcwala umgwaqo ngoba ikhumbi iqhamuke ngemuva kwami yangishayisa, ngandiza emoyeni, ngishayeke ngekhanda phansi, angabe ngisanyakaza. Manje-ke kwephuke imilenze yami yangemuva nezimpondo zombili. Ke ngiphinde ngikwazi ukudlala ibhola lombhoxo, esho ekhala ehayiza. Hayi, kusho uBhodloza ngelinothando, ngiyohlale ngumngane wakho, ngizoba yibhubesi elingenamhlwenga, wena ube yimbabala engesenakunqabashiya. Okubuhlungu nje ukuthi ufunde kabuhlungu. Okungenani nje angiyona inyamazane esiyenziwe umqwayiba, futhi sisengakwazi ukuziqeketha zonke izindaba, kusho uCija owayesezizwa esengconywana manje. Cishe ngakhohlwa, kusho uBhodloza, kumele ngilethe uMafutha noSteteleko Mvubu bakuvakashele. Kufanele babone ukuthi kwenzekani uma uhamba ugcwale umgwaqo. Asihambe bhaqo. Iphela kanjalo-ke indaba yaCija Mbabala ozithola esesibhedlela. Nayo-ke imibuzo eyisithupha ofanele uyiphendule, uzame ukuyiphendula ungazange uzithole usizo. Umbuzo wokuqala uthi, uCija wayelele kuliphi iwodi? Umbuzo wesibili, obani ababezobona uCija esibhedlela? Umbuzo wesithathu, yini eyathusa uBhodloza noCija ngesikhathi bebona uCija ewodini? Umbuzo wesithathu, yini eyathusa uBhodloza noQaqo ngesikhathi bebona uCija ewodini? Umbuzo wesine, wayemenywe ubani uCija emcimbini wamagano? Umbuzo wesihlanu, ucabanga ukuthi kwakungumbono omuhle ukuba izilwane zidle izithelo zomgano? Sekela impendulo yakho. Umbuzo wesithupha okungowokugcina, wayihlonipha yini uCija imithetho yomgwaqo? Ngithemba ukuthi leyo mbuzo loyo uzokwazi uyiphendula ngendlela ngoba phela isobala nje. Nawo-ke umphumela ukuthi udala nabangani nenze into engasile. Kodwa-ke futhi
Mhlawumbe ngempela babe lezi zilwane lezi zasingazi ukuthi amaganu mowasuwahle kakhulu, kodwa abangani abanye ukuthi ingqondo yakho laba ayedla nabo amaganu ekhanda libe nenzululwane. Kufanele ngabe bamkhuze ucija ukuthi angazobasola ngokwenza into yokulima yokuthi badle amaganu. Kodwa abangani laba abanye ababedla nocija amaganu ngoba phela babembona ukuthi ucija akasekho esimeni sokuthi angahamba yedwa ebusuku emgaqweni. Kwakufanele baqiniseke ukuthi bayamxwayisa ukuthi ahambe onqenqemeni lomgwaqo lapho ezophepha khona. Akakwazi ukuthi angahamba ebusuku ehamba idiyazela agcwala umgwaqo nengqondo engasasebenzi kahle. Kwakuwubuwula ngempela lokho. Yingakho unesi lapha esibhedlela wayesenza ihlaya ngocija ethi ucija ethi uzisolile Mbabala, obuye wathi futhi usidididi Mbabala ngoba wenza into ewudididi. Umuntu owenza into yokulima simbiza ukuthi usidididi, futhi wayesezisola phela ngobuwula bakhe abenzile ngokuthi adla amaganu amaningi kanjeyana agcine eselahlekelwa umqondo, esehamba esegcwala umgwaqo odalelwe ukuhamba izimoto. Ngethemba nithole isifundo kule ndatshana namhlanje nokuthi niyithokozele indatshana yethu. Sizoqhubeka-ke futhi ngokuzayo. Nisale kahle emakhaya. Wozani, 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 wozani.